Izwe kahle ngane kwethu. Ngiyazi kunabantu esithi mangabe sibabuka ngama-TV, sibabuka ku-social media, sibabuka wherever la suke sikhona. Sinakho ukucabanga mhlawumbe ukuthi abantu baphila kahle. To a point ukuthi abanye bethu baze bacabanga ukuthi abanazi inkinga ngenxa yempilo abayiphilayo. Lalela ngane kwethu, akekho umuntu ongenazi inkinga. It's just that abantu bakuvezela lempilo noma lokho kuhle kwenzeka lempilweni zabo kuphela. And abanye banazi inkinga, it's just that abafuna ukuhambisa okwenkinga zabo. It's just that abanye abafuna ukubukeka njengenkinga zabo. But ngifuna uunderstand kuwena ekuthenini akekho umuntu ongenazi inkinga. And imhla wabamba lokho ukuthi wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga unazi inkinga abhekana nazo empilweni. Uyobona na ukuthi ayikho into wrong nawe njengokudlula ezimini ezinzima. Ayikho into wrong ngawe ekuthenini ubhekane nezimo engaphezu kwamandla akho. Ayikho into wrong ngawe njengoba ninkinga. Inkinga ziyingxenye yempilo. Ezinye zazo idalile ukuthi bekhona, ezinye zazo izosikhulisa, ezinye zazo izoyikhona vele ezumuntu ekhula ekuthenini uyobhekana nempilo, ekuthenini uyobhekana nezimo eziwukuthi esigabeni esingaka sempilo. So yeke uassume ukuthi abantu baphila kahle abanazi inkinga.